Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke. Kubona bonke ababukeli bempunga yesintu ngiyakhuleka emakhosini oswela ngiyakhuleka. Mina ke okwami ukukhuleka emakhosini kuyachema. Ngikhuleka kakhulu kulawo oswela. Hayi kulawa ukuhlala kwawo ngaqondile. Angikho kodwa lapho. Ingwele ehamba namabhubesi mashimane niyaphila. Siyaphila futhi omkhulu njani nini? Siyaphila. Siyabingelela phinde sibingelele kubabukeli bempunga yesintu bonke la ihamba ifinyelele khona siyabonga. Sibingelele nasesigodlweni esikhulu eMphelandaba. Ya, uhleka kancane mangithi ngibingelele emakhosini oswela. Nguzwe ukuthi uchemile. Ya, hayi ngempela ngicheme namakhosi mina angempela. Alawulwa yinyanda ezulu. Abekwa ngokwasemoyeni. Abekwa ngokwasemoyeni. Hayi kwasemhlabeni phela. Hayi kwasemhlabeni ngoba kwasemhlabeni uma ubekwe ngokwasemhlabeni kwenzeka into eziningi zasemhlabeni eziphambene. Kuhambe kuvela ukuthi lento uyiyona enyameni kodwa hayi emoyeni. Hayi emoyeni. Kodwa akasikho lapho. Asikho lapho ya. Uyintokozo mashimane ukuthi uhlala ufinyelela la kwimpunga yesintu. Mashaya ikhwela sikumemeza ukwazi ukusondela. Mashimane fuzo omkhulu. Uyazi namuhla mfowethu ngikubizele namuhla isihloko esidinga wonke umuntu eqinisweni. Uyabona? Uyabona mashimane inhlanzeko. Yeah. Iyinto eyintandokazi ethongweni. Uma uhlanzekile noma uhlambulukile. Ithongo lakho liyajabula ngoba liyakwazi ukusondela eduze kwakho. Liyakwazi ukuzokwembatha, liyakwazi ukukulethela imiyalezo, liyakwazi ukukulethela inhlanhla. Kunomuntu mashimane othola ukuthi indlela azihambayo aziqondile kodwa zitshekile. Uma zitshekile bese ziyamngcolisa. Kunjalo. Uma sengcolile ithongo lakhe lingakwazi ukusondela kuyena. Lingakwazi ukufika lizokhuluma, lingakwazi ukufika lilethe imiyalezo, lilethe inhlanhla. Namuhla ngifisa ukuthi uMashimane akangitshela ukuthi koMashimane bayakwazini ukuthi uma umuntu mhlambe ekholelwa ukuthi ungcolile bese akuthola ukulekeleleka ukuthi akwazi ukuhlambululeka, ahlanjululwe ukuze ezokwazi ukuthi ahlanzeke aphinde futhi ahlambuluke nethongo lakhe likwazi ukusondela kuye ngoba ithonga likwazi ukusondela kumuntu ongahlambulukile. Kunjalo mkhulu, kunjalo. Kungabe ke Mashimane usazohlabela phambili kubaluleke ngani ukuthi umuntu ahlambuluke? Siphinde sibingelele phinde sibonge futhi omkhulu. Siphinde futhi sibonga ukuthi siphinde sibizwe. Kwimpunga yesintu TV. Uthinta indaba enkulu mnewethu. Mawuthinta indaba yenhlambuluko. Uqinisile mawuthi uma uhlambulukile ithongo uba intandokazi kulona. Kunjalo. Kuyibanga elideke khona ukuhlambuluka ngeindlela ezihlukahlukene. Njengoba sazi ukuthi uma siphila sayisifune izinto ezizimpumelelo ukuthi zenzeke kuthini. Kuyenzeka ukuthi ezinye izinto azenzeki kahle kuwe. Ngenxa yokuthi sekulahleke inhlambuluko kuwe. Inhlanzeko ayisekho kuwe. Ngezimo ezithile zempilo ladlula khona uthola ukuthi isikhathi esiningi wena ogcina ungena ezintweni ezikwenza ukuthi ugcina ungahlanzeki ethongeni bese liyaqhela umuzi umuntu ethi mina ngiphuphi. Akekho umuntu ofanele angaphuphi. Kunjalo. Ngihlale sikusho lokho akekho umuntu ofanele angaphuphi ngoba iphupho isibonakaliso inkulumo leyo esho ukuthi wena nedala zakho nezingilosi zakho nixhumene. Kunjalo. Futhi bayakwazi ukusondela kuwo. Kodwa njengoba ungasaphuphi nje ingoba khona lento emphakathi kwakho
nokuxhumana kwakho nethongo lakho. Ukuphendula ke umbuzo mnewethu sazohlabela phambili. Esimene esinjalo sokuthi umuntu unenkinga noma unesimo esifuna ukuthi sihlambululeke phezulu kwesimo sempilo yakhe ngendlela ezihlukene ongaba ukuhlambuluka okuqondene naye kuyenzeka lokho kuyisimo esenzekayo bese kuya ngokuthi ke umuntu okwakhe kuhamba kanjani njengoba siyazi ukuthi into ethinta indaba yamanzi ehlukene imikhakha ehlukahlukene khona ukuthi ulwandle kukhona ukuthi impophomo kukhona ukuthi iziziba kukhona ukuthi iziziba nempophomo khona ukuthi umfula ukhona ukuthi umfula ohambayo umsebenzi ke onjalo uyenzeka. Omunye umuntu mashimana uzothi uma mhlambe uza kohlanjululwa kungabe mhlambe ngidinga ukuthi kuze kube khona into engiyibonayo okuwukuthi ngingcolisile noma kubalekile nje ukuthi uma umuntu uhlale ulihlambulule noma kufuna ngize ngithole ukuthi kukhona esingcolisile manje kufuna ngize ngithole ukuthi sekukhona isichitho manje ngaphambi kokuba ngihambe ngiye kohlambuluka khona into manje okungcono angihambe ngohlambuluka ngihlambuluka nini. Ukuphendula nje leyo mbuzo mnewethu uma nje umuntu uphila ziningi izinto ezikwenza ukuthi ungahlambuluki. Umoya uyabona lonto uthola ukuthi ngoba abantu abafani uthola ukuthi akuzi ukusheshshe kufinyelele ukuthi khona la ungasahlambulukile khona kukuvezele ngamafuphi akuzusheshshe ukukuvezela ukuthi awusahlambulukile. Manje ke ukuphendula lo mbuzo kubalekile ukuthi uma umuntu uhlale ube umuntu oyitholayo isimo sokuthi ugezeke uhlambululeke phezulu kwesimo sempilo yakho ukuze kuqhubeke kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nethongo lakho. Ukubuyele emuva futhi siphendule lo mbuzo othi kungabe lokhu kuhlambuluka esithi mhlambe kuxatshweni ekhaya kufanele kube khona umuntu ozonihlalisa phansi nikhulume bese niyageza noma ngabe nigeza izandla noma nigeza inyawo. Cha kwehlukene lokho esikhuluma ngakho ake ngenze nje umzekelo ake ngenze isibonelo. Kukhona ukuthi njengoba siphila nje siyigenge seyintsha siyazi ukuthi into ehamba phambili njengamanje kakhulu uthando noma umjolo ake ngisho kanjalo uyabona lonto leyo njengoba singamasoka nje siqonywa siphinde siqome uyabona mnewethu njengoba sihlale sisho ukuthi isintu abantu bakudala hayi khehla babevele benoNkulunkulu kunjalo babevele benoNkulunkulu lento bayisho kudala ukuthi uma ubheka isintu ukuthi mangabe insizwa ishela intombi kwakuthiwa ihlangana nayo isintu simlapho ukuthi awuhlangana nayo izozigana uyayibona lonto angithi manje lapho kwakuvikelwa izinto eziningi ayihlali ihlanzekile nawe njengensizwa lihlala uhlanzekile manje ke sekwanda ukuthi ngiyaqonywa ngiyaqoma lo muntu oqomile nalo omqomile iqiniso lakho lithi awumazi ngoba umuntu mangawazi umoya wakhe awumazi lo muntu umuntu mawazi ukuthi ugqoke kahle unemoto uhlala eflatini awumazi lo muntu umoya akuzela nawo kunjalo. Uma sikhuluma ngokungcola okufuna ukuthi kuhambe kuhlanjululwe phezulu kwesimo sempilo yomuntu sikhuluma ngezinto ezinjalo ukuthi lo muntu okade unayo ibandakanye naye ucansini awumazi wena ukuthi kade enobani onobani loyo wayengcoliseke kanjani uyayibona lonto mkhulu mbuke lokho ngayesinto umashimana uthi lokungcola esikhuluma ngakho ukungcola omoya akunje wakiclean nje ube ngincoma namashimana uthi ngacobezela kangaka ngacobezela ngaka usufuna ukuphinda nje njengoba ngiclean nje ungangibona ngiclean ungambona lo muntu eclean kanti umoya wakhe into eyinkinga uwazi ukuthi wona uhlanzekile noma uhlanzekile awuwazi umoya ingakho mne uthi enkulumeni zethu sohlale njalo sikugcizelela le ndaba ehlale sikhuluma kube sengathi omunye umuntu akayinaki ingakho uzongibona ngiclean ngibona intombi iclean inhle icwebezela kodwa bese siyafika isibonakaliso sithi mfana ungangeni la ngoba mawungena la ungena enkingeni enkulu ingakho ke abanye begxeka lezi zinto zebonakaliso ngoba isibona sisuke sokutshela iqiniso kunjalo leli iqiniso lesibonakaliso lihambe futhi nalo lingene kuyo le ndaba yani yenhlanzeko ukuthi ukuze phela ukwazi ukuthola izinto ezinjalo izinkulumo ezinjalo
iba nalenhlanzeko esikhuluma ngayo kunjalo uyabona mnewethu njengoba usho nje ukuthi ngihlanzekile uma ungibona ngihlangane nentombi inhle nensizwa inhle kodwa uma uchumele kahle nethongo lakho liyakwazi ukutshela lizokutshela nje ithongo lizokutshela nje isidalwa zakini ukuthi lento oyibonayo akuyona uma umuntu kubalekile vele ukuthi uhlale uzihlanze ngoba ukungcola sikuthola ngendlela eziningi kungabe ke manje ngiyakwazini ukuzigeza ngibe ngivele ngingcolile uzobuza kanjalo omunye ukuthi yebo ukungcola impela angihlambulukile ngiyakwazi ukuhlambuluka mnewethu indaba yakwamoya iyadula kakhulu into edulayo kakhulu iyadula umuntu osuke ephathiswe lento yakwamoya ngisho umuntu osuke ephathisiwe njengoba niphathisiwe nje umuntu ongenza izinto ngendlela yena athanda ngayo nangendlela afisa ngayo ngaso sonke isikhathi uyabona ngoba kunomoya omlawulayo ozosho ukuthi awukwenzi lokhu uyakwenza lokhu awukwenzi lokhu okunye awukwenzi ubuthanda ukwenza njengabantu bonke kunjalo ngisho ukuthi ke ukuphendula lo mbuzo wakho obuzayo ukuthi ngiyakwazi yini ukuthi ngizihlambulule mina kuyiqiniso elimsulwa lelo ukuthi ngeke ukwazi ukuthi uzihlambulule wena ube nawe unensila singasho ke insila ebonakalayo kodwa senza umzakelo ukuthi awukwazi ukuthi uyisize wena esimene esinjalo ngoba fanele usizo futhi awukwazi ukusizwa noma ubani ukuthi nje umfowethu ubona kunesikhathi asambeni semfuleni ungenze kanje uyafuneka umuntu oyiphathisiwe lento iyalomsebenzi ukuthi angakwazi ukuthi akulekelele ngoba usukungalekelelwa inyama yakhe kodwa usukulekelelwa isiphiwo lesi esikhona phezulu kwesimo sempilo yakhe lokho kubalekile bafethu kubalekile singasho ukuthi sishaya amakhwele ukuthi abantu abeze kufuze kodwa sikhuluma iqiniso lalempilo ukuthi ngampela ngoba awumazi lo muntu ozwana naye awumazi ukuthi uma esesukile kuwe uyozwana nobani uyothintana nobani uyolala nobani onjani owake waphuphunyelwa umntwana owake mhlawumbe wakhipha umntwana ngenhloso owake wabulala mayesebulele vele usengcolile umuntu akeze ukukutshela lokho wena ubona insizwa inhle igezile ichophile udibane nayo uma esingcolile nawe usungcolile uyayizwa lento mnewethu manje kubalekile uyazi mashimane kuthiwa ngelinye ilanga khona insizwa umakoti wayo owakwavele wafuna ukwembatha nabafowabo ufuna nje ukwembatha nabafowabo wabhizi nje impela yabo yabe simdida lombhemu ukuthi lento yenziwa yini lento ukuthi umngama afuna ukwembatha nabafowethu uyabona nezinye ke nje insizwe uyabona impela ukuthi ulula waphenduka wabalula wabe sejula wayesibayeni wafika wakhuluma noMakhehla wathi hayi Makhehla ngathatha umfazi la kodwa manje ngimbona ufuna ukwembatha nabafowethu wenza nje izinto ezingaqondakali kahle kanti ithongo lizomphendula ekulaleni kwakhe afika Makhehla wabona Makhehla afike nolaka athi wena mfana ungalingi uzosisanganele thina lento sibuza yona umuntu ekufanele ayiqede wena ngoba yenziwa uwena wena ubuhamba ulala nabo bonke onondindwa laba uthatha insila yobufebe ubuzoyimbathisa umkakho umbona umkakho wenza yonke lento uhlushwa insila yonondindwa eyalandwa uwena konondindwa wayifaka wayimbathisa yena noma ungakwenza ukungcola la ukwenza khona ugeze ngamanzi ngeke kuze kusuke ngoba leyo nto idinga ikhambi elithile idinga mhlawumbe isiwashi esithile esuke sesifakwe lawo manje wokuthi lokungcola ohambe waya kokulanda uyakwazi ukuthi ukwembathise uyabona ngenkathi wena insizwa ukaniwe wena kodwa manje awudodisekanga ukuthi ukuganwa kuyini ukuganwa kugcina inhlanzeko yethongo lakini
ngenkathi wena uhamba manje ubhabhabala uya kwezinye indawo uthatha ukungcola uthatha insila yobufebe kuleso sifebe owahlangana naso uzoyimbathisa umkakho ngenkathi uyembathisa kumkakho leyo nsila angiphinde ngibuyele kancane emuva ngoba abantu bazongalizwa kahle legama lesifebe akekho umuntu ngokwesintu ovumelekile ukuthi embathe nomunye umuntu izinja kuphela ezivumelekile ukuthi zivele zembathe nje noma kanjani lelo gama ke lisuselwa ezinjeni ngoba izona ezikwazi ukuzenza noma kanjani ngiyazi ukuthi lenkulumo iyahlala umuntu lawulwa umthetho ngenkathi uNontsizwa uzohamba uyombatha nalowo nondindwa ubuzombatha nomkakho leyo nsilo ozoyithatha kuyena izobuya izokwembatha umkakho nabe saqale manje enza izinto ezingalungile uma umuntu uphila phansi komthunzi welanga umthetho kufanele kube iyona nto ekubusayo bona insizwa azifuna ukuganwa ingoba vele odadewethu bazishibhisa kuzona kubalekile ukuthi bodadewethu ningashibhise insizweni noma sekuthiwe sewaqhuzuka kodwa musu ukuvuma ukungcoliswa umuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa umembatha nawe uyakungcolisa nawe umuntu wesilisa umembatha nomuntu wesifazane ongamqholisile uyakungcolisa lowo muntu lokho kwembatha kwenu akuhlanzekile uma uselapho mne wethu ngifuna ukungena kule ndaba ukuthi ngifuna ukuyidedela wena uyichaze futhi ngoba kukhona la kwayikhuluma khona into uma uyichaza leyo ukuthi masakhuluma ngenhlanzeko kumuntu kukhona ukuthi njengoba kukhona intombi nje bese umzali mina mzali noma abazali bese ngoba siyahlolwa nasi certificate kodwa uthola ukuthi intombi isayigcinile ngokuba intombi inkomo kababa isayivalile kodwa okubaleke kakhulu lokwenhlanzeko ukuthola ukuthi khona kunjalo kodwa intombi ayisaphelele ngokwenhlanzeko kunjalo umntombi bentombi kunesisekelo esithile isiphi leso sisekelo inhlanzeko intombi ingaba intombi ephelele intombi yakithi ungaphelela ngokuthi inkomo kayihlo ayikaze ithintwe umuntu usayivalele kuhle lokho kodwa kubi uma kuukuthi inkomo kayihlo usayivalele kodwa awuhlanzekile umntombi kuze kuphelele bupheleliswa inhlanzeko uyabona phakathi kwegceke uma kukhona intombi kukhona umuntu omkhulu lo muntu lo kusuke kwaziwa ukuthi umuntu ongathintwa isandla sendoda intombi ixhawula ngoba kukhona izivumelwano esizivuma esithile esizokwakhiwa phakathi kwamathongo ayembethe namathonga kubo amathonga kwenye indawo intombi ayimangi umuntu wesilisa ngoba ngenkathi umanga lomuntu wesilisa uzothi uyamanga kanti inkabi uneqhungwa ubulala abantu usiyakungcolisa intombi kuwe emoyeni siyaqhela kuwe intombi ayijoli iqabulane nabafana isuke isingcolile leyo ntombi intombi yakithi uma ukuthi wena uqabulana nabafana fanele uzazi ukuthi ungcolile kufanele usondele kumina ngeyimpunga yesintu ngoba ngembulele ukuthi nginilekelela kanjani nina eseningasahlanzekile nizintombi okuwukuthi nje naseningcolile nihambe niqabulana nabafana awumsomisa umfana usuke usungcolile intombi kuwe isuke isiqhelile usuke usuyintombi ngegama ngoba intombi kuwe isuke isiqhelile yebo inkomo kababa isake esibayeni kodwa inhlanzeko kuwena isekho ngoba amatshitshi amaningi ayayenza imkhuba asomisa abafana ayajola amatshitshi amaningi inhlanzeko kuwo ayikho ngayo leyo mkhuba leyo ayenzayo uma nawe uyitshitshi uzenza lezi zinto esikhuluma ngazo usomisa uqabula uhaga uyadinga ukuthi uhlanzwe uhlambuluke abazali beyintombi kungabaphathi kabi lokhu nazi intombi zingaphatheki kabi ngoba vele eziningi ziyazi ukuthi lento ekhulunywayo iyona umuntu ukwazi lokho ekujuleni kwenhliziyo yakhe inhliziyo ke iyalikhuluma iqiniso ngaphakathi bese wena ulinyathela ngenyawo okubalekile ke mne wethu akwahamba futhi sisakhuluma ngayo inhlanzeko ukuthi abantu kufanele behlanjululwe kunjalo kuningi la sinqoliseka khona lento ihamba izifike ngisho esigabeni
somnomzane okhipha intombi eyoyiganisa ngoba enethemba ihloliwe intombi ingane yakhe ukuthi intombi ukuthi kubalekile ukuthi aqaphele ukuthi le ngane yakhe ngaphambi ukuthi ayikhiphe akayigezeke yena qobo lwakhe. Uyabona lokho Mashimane? Kuyinto indoda okanye abazali kufanele ukuthi bajule ngoba ifuna umuntu ojulayo. Ingane la ihamba khona enyuvesi awukho wena. Yebo umama ngayihlola ibona inkomo isake sibayini ivalele. Kodwa njengoba sibalo ukuthi kukhona umkhuba wokusoma. Mhlawumbe isonywa inkambi. Uyayibona lona? Isonywa umuntu olale nomuntu ohlanga. Uyayibona lona? Isilalile ke naye ngokomoya. Ngokomoya ngoba ngenkathi lensizwa ichamela ngesidoda emathangeni. Iyangcola. Izidalwa nezithunywe zikuyona intombi ziyaqhela. Uyabona ke manje ukuthi umntombi bayabusaphelele ngoba sekukhona lokungcola okwenza ukuthi ithongo liqhele. Manje noma ngaze kuthiwa wena mzali uyayibona ingane yakho ukuthi isayinkosazana emhlophe lapha ekusithekeni. Kodwa ngesizathu sokuthi ubungahambi nayo. Yenza inhlambuluko kokhokho bakho uthi bokhokho nani bokhokhokazi nani bogogo. Lo mntwana bengimgadile impela usaphelele ngokomntombi kodwa la behamba khona angimazi ukuthi ubethintwa obani. Ngiyacela ukuthi ngale mbuzi ngimhlambulule umntwana angathi uma efika phambili kuvuka iphunga esingalazi ukuthi liyiliphi. Agcine sebuya la ekhaya. Ngoba manje Mashimane khona abantu othola ukuthi bagana bephelele bezintombi. Kodwa ngesizathu sokuthi kunezandla ezithile zabathinta basonywa amadoda baqatshula amadoda bahagwa amadoda bembathisa ukungcola ngokomoya. Bathi mebefika phambili ifika intombi ivukelwe abantu abadala ifika ibe nephunga bakulela khaya eyogana kulona. Kanti na lokungcola umuntu awayekwenza akazange akugeze. Hayi indaba enkulu kakhulu. Indaba enkulu kakhulu akubona ukuthi umuntu wena omazi ukuthi ngoba usenomntwana akasaphelele ake ngimgeze. Vele wena nsizwa kubalekile ukuthi ngaphambi kokuba bamukele emagcekeni mugeze wena. Nawe baba wakhe futhi ungakwazi ukuthi ukwenze lo. Kodwa lo oyintombi ngoba umazi ukuhamba kwakhe ukuthi bekunjani. Mucele namhlambululo kuze lezazandla nalesa sifuba lokwakuphefumulelana. Uyabona? Uyabona nje umfazi oganile akahaga umfazi oganile. Ithongo livele liloba ukuthi usephingile. Ngoba phela ukhombisa uthando mayithi. Kunjalo ukhombisa uthando lo lekufanele ukuthi alikhombise indoda yakhe. Sasiphetha Mashimane. Baba. Omunye uzofisa ukwazi ukuthi manje koMashimane mina ngumuntu ke ongezwani nemithi ngengibone kugezwa ngemithi mangisondela koMashimane ngizikholelwa ngiyakwazini ukuthi ngilekeleleke ngendlela engezungisuso okholweni lwami ngoba abantu abaningi uthola ukuthi bayakholwa imithi abayifuni njalo njalo kakhulu mnewethu singeze ukugxeka futhi umuntu ophathiswe ngokomuthi ngoba nawo umuntu uyasebenza uma umuntu ephiwe ngendlela efanele neqondile umuthi nje uyasebenza kodwa ngoba abantu abafani kukhona ukuthi ngempela umuntu ngokwesidala sakhe ngokwengilosi yakhe uthola ukuthi umuthi awahambisani naye yabona ila ke nathi sesingena khona ukuthi ka awusasebenzi uyahlambuluka ngalendlela ikakhulu vele uma kuhlanjulula umuntu ugeza umuntu usuke kuumuntu kamoya olekelela lo muntu kunjani siyiphethe lembenge kodwa ngiyayithanda le ndaba ukuthi obaba bethu obabengane uma bezoganisa izingane impela ngoba izingane azizazi ukuthi lazi ikhona ezikoleni zihambaphi zithintwa obani. Uyabona njengoba Mashimane zihlala eMaresi nje ngihlalile eResi. Uhlalile eResi ngihlalile eMaresi yabona nje ezinye zikipitile lapha eMaresi. Nakhona ke manje ezikoleni ke nje lana ke manje uyabona ukuthi hayi yabona nasemqashweni nje ubingane ihlala emqashweni nje ivalile impela isibaya sika baba kodwa lemkhuba ewenzayo ziyazi hayi ziyazi futhi zingaphatheki kahle kodwa unenhlahla mawuze inkulumo kanje kuthunuka lo nenxeba ngisho umzali ezomphatha kabi lenkulumo ingoba uyazi ukuthi uyifihlile leyo nto enganeni yakhe ukuthi ingane yakhe inesoka iqomile kodwa ilulekile ngokuthi ayisomise kanti ukusomisa nako ukungcola
ya ugcine iluleka ngokuthi hayi ungalali kodwa mntana ake ngithi ihloko ngentshasa kancane sesiphethe lapha edlelweni lasekuphakameni. uBombela kuthiwa ngelinye ilanga mangingaphosisi kwakwendla mhlathi ithuma umshumayelo othile ngapha kwelasemachunwini. Uma efika lo mshumayelo lo kusho ukuthi ekulaleni kwakhe usephupha lamakhosazana awafice la. Ume waphupha leyo ntshumayelo ngithi eyishunyelwa insizwa omkhathini uma ngithi angiphosisi. Uma ewaphupha lamakhosazane agona izingane wonke iningi lawo. Uma waphupha lamakhosazane agona izingane kukhona agona izingane. Useyaphaphama useyazibuza ukuthi lento isho ukuthini usebuyela kuyona indlamhlathi. Uma efika indlamhlathi afika sisho lesibonalo sisithi indlamhlathi hayi labo babona izingane zabo ngoba baqomile bayasomisa njengoba lamadoda echamele emathangeni chama izingane izona lezingane lezi. Asikwazi ukuthi sizokhuluma la kube ukuthi kunabazali abangezuthanda. Akekho umzali kufanele angayithandi lenkulumo uma ewumzali oqotho. Manje umzali oqotho akakwazi ungayithandi ngoba inkulumo le eyakhayo amakhosazana amhlophe izintombi ezimhlophe ukuthi zingalinge ziwele kulento esikhuluma ngayo. Uma uyintombi ephelele awuhagi awukhawuli awuqabuli awuqomi awusomisi. Akufanele abazali kube ule nkulumo bazoyizonda. Akufanele uma umzali nje uqondile uyizonda inkulumo kanje. Abaluleke izingane kuphela ukuthi umntanama ukwenza ukuthi. Umntanama ukwenza ukuthi. Ya siyabonga kakhulu mne wethu siyabonga kakhulu siyabonga. Mashimane abantu mfowethu uma kuukuthi bayafisa ukulekeleleka inombolo lezi abazibonayo yizona bazokuthinta kuzona. Bavumelekile ukuthi ba WhatsApp noma kufanele bashaye kuphela. Bayashaya baya WhatsApp 063 832 3816 071 3235 739. Buke lempunga yesintu asibongeke siyimpunga yesintu sibonge nakuwe ukuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uyazi ukuthi khona inkulumo ekikhulunywe zinsizwa zikhohlisana. Ithi insizwa hayi mase usuganiwe phela kufuna ube nalo ishende uma uyindoda nje. Hayi ubonakala kwakhe umuntu ofuna ukufaka kuba bonke abantu. Leyo inkinga leyo inkinga enkulu leyo. Yabona uma uyindoda usuganiwe wofunda incwadi amavahla abahlosile ukugana ukugcina inhlanzeko yethongo. Uma kuukuthi uyaziza ukuthi abathanda abantu besifazane awujoli uma uyindoda usuganiwe usungeyona indoda. Ngiyazi ukuthi abakwenzayo bazoyiphikisa lenkulumo beqonde ukuzithethelela kulelo phutha abalenzayo. Abanqeni ukuthi naye nje bekhuluma kanje uyakwenza lo umuntu mayethethelela. Uyabona lo bathi hayi naye lo. Uyabona uma uyindoda nje uganiwe kufanele wazi ukuthi usuzibophezele. Uyabona akekho umuntu ogunyaziwe wena ukwembatha naye ngoba uma ungeke wembathe nomkakho lo kwembatha naye uyokungcolisa. Uyongcolisa ithongo. Ubuzongcolisa umkakho. Uyohamba kuye kumuntu onempene. Mawufika kuyena uthathe leyo mpene uzoyifaka kumkakho. Yonke into oyenzayo ukungcola uyifihla yamembatha umkakho. Kakhulu. Khuluma nensizwa ke manje esigani ukuthi insizwa kithi njengoba wenza lento ukungcola uyifihla nomkakho uzoyenza ifihle. Njengoba ujabulela ukuthi umkakho akakuboni kulokungcola okwenzayo naye kuzoba khona isikhathi ezojabulela ukuthi awumboni kulokungcola wambathisa kona kwenzayo naye. Asiphethe siyabonga kakhulu bafowethu. Sibonge imphelandaba. Sibonge siyacela ukuthi imfanekiso leqoshiwe bafowethu bedlulisela kwabanye beyosizo kwabanye. Inhlanzeko ibaluleke kakhulu mfowethu udadewethu abazali. Inhlanzeko ibaluleke kakhulu. Kunjalo ibaluleke kakhulu. Inhlanzeko bafowethu into ebalulekile kakhulu uma kuukuthi uyabona ukuthi kukhona amaphutha kakhulukazi izintombi ke nje. Izintombi kubalulekile matshitsha kithi ukuthi uma wazi ukuthi wakwasoma awucabange nje izinto ezike zenzeke lezi. Mhlawumbe intombi siganini.
mhlambe yafika phambili mhlambe sekwenzeka igama elithi mhlambe ayisabathola abantwana yabona isivukelo ukuthi yona emntombeni bayo isesemuva yeah mhlambe yake yasomisa umuntu mhlambe isomisa umuntu owalala nomlungu kumbe nendi uyabona nawo indaba njoba umsomisa nje alala nomuntu ohlanga nawe usulele naye kunjalo uyabona ake sibeke lo mashini yeah uyazi ukuthi ukunquna ukukhumula ubenqunu ukhumulela umuntu ongaziwa kini ongafikanga kini wazothi baba kuyicala lokho elikhulu ethongweni ukubanqunu unqunela umuntu ongakaze afike kini azozazisa kubazali bakho kuyicala elikhulu ezosho kini ukuthi uyakuthanda kuyichilo wanquna nje nawe insizwa ngenkathi uqala uqimbela umuntu wesifazane ongakazi uye kubo icala elikhulu lelethongweni kufanele sikhohlisane uma kuuthi iqinisa nilifuni hayi ngasondeli kwempunga yesintu hayi ungasondeli ngoba manje iqiniso thi nilona eselona ukuphila ukuthi asizolukhuluma kubantu ukuze bakwazi ukuthi baphile kulungile le nombolo ozibonayo udlula la screen sakho ziloke zivela zithi ezakho umne wethu uMashimane uyamthinta kuzona uzokuthi uma ufuna ukufinyelela kuyena uhamba kanjani ufika nini konke ukuxoxa kuzona inombolo asuthathe kumfanekiso oqoqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga